sizozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubuza ona isiqalo bese ngithi ngifuna ukuzwa bangizwa lapha ukuze ngimemeze ngendlela efanele bangizwe. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuhlangana ngendlela esihlangene ngayo elangelo. Ibhalwe kanjalo ke isibhunu ngezwe abantu balaba igwinya bathi langilo. Akusho lutho ukuthi ubiza kanjani. Makuzwakala nje ukuthi uqonda ukuthini lokho kusemqoka. Siyambonga kuNkulunkulu wethu mbingelele abefundisi abekhona omama nobaba befundisi. Omama nobaba intombi insizwa uSunday school nosiphathela uhlelo umama uMhlanti siyabonga kakhulu. Wasiphathela kahle uhlelo egameni lenkosi uJesu. Siyabonga ukuthi umama uNsibanda amvikele umama uMhlanti ngoba hayi bese simcontroller engasaphethe. Niyathanda nginiphe isifundo esincane. Isifundo esincane nje sokuphathwa kohlelo. Nilalelisiseke kuzonisiza lokho isikhathi sona siseko. Uma kusaculwa nje kudunyiswa noma ubani uqala icula akalithandayo. Siyahambisana. Amen. Kodwa mase kuma umuntu la awukwazi ukuqala icula. Ngoba wazi ukuthi isikhathi singakanani esikhona. So kufanele kube uMC oqala iculo alinqamule ngokubona kwakhe ngoba yena uyasazi isikhathi asinikezile. Siyakubona lokho. uMC emile la ebize ikhwaya akasukuliqala phela iculo ngoba mayiqala iculo ikhwaya lisukuma ngeculo lalo. Ngamagama kusho ukuthi kufana nokuthi umile la ngisho lingafika limi ikhwaya la masacula uMC lifana nelingekho. So uMC mayibiza ikhwaya akaqala iculo uyasuka hansi lisukumelwana ngeculo lalo angithi. Amen. Okwesibili uMC mayibiza umuntu akamqaleli iculo ngaphandle kokuthi bahlebeyile ngale baxoxa wathi lo angikwazi ukucula mawusungibiza ongiqalela iculo. Ngoba mayiqala iculo uMC ebiza ubaba uMhlanti. Ubaba uMhlanti uyofika amela songa izandla ezithulele koze kuqedwe ukuthula uMC mayingathulile uMC kufanele uthumile la. Niyibona lona. So uMC owakhe umsebenzi ukusukuma ngeculo aqhubha iculo abiza uhlelo. Mayisebiza umuntu akasaliqala iculo. Siyahambisana. Nani manihlezi la kunomuntu la niliqala iculo. Ngoba kusho ukuthi usukumile wamala. Kuzoba buhlungu uma lo uqala iculo wena vela asuka kunika imic ahlale phansi uzothi uyadikila. Kanti wenza lento oyenzayo wena. Usuvele wasukuma phambi kwakhe wami. Niyakubona lokho. Kodwa makusaculwa nje kuhleleka izinto uqala iculo ngokuthanda wenze yonke into oyifunayo. Hayike siyabonga isifundo nje lesi silula esingakhokhelwe imali angithi. Good ke. Siyambonga kuNkulunkulu sengishilo lokho. Ukuze sibe la ke bengithi uzochaza umama abaleke sibaya sibonga ngibona ukuthi uMaZulu umama umphila ngifuna ukusho njalo sizozithi uMaZulu. uMaZulu kumina uyena olula kunokuthi umama umphila uLG angithi. Singathi uyathuka ukuthi ngibiza ngoLG. Cha. uLG bengithi uzochaza manje kubi mase kuchaza mina kuyeka yena mama umphila khona ukushilo ngakuchazanga ukuthi indaba sila angazi uma kufanele ngisho noma uzosho wena usho mina shuthi uzomkhuza amangiqamba amanga ngoba abantu bala bazothi abakuzwanga wena usho kwasho mina kanti bekufanele kusho wena. Umama umphila umfundisi niyakwazi lokho angithi. Uzinikelile ebandleni lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Mangingaphazami ngonyaka odlule uma ngewona u2023 angisakhumbuli. Waqhubeka wayeseyasho umama umphila ukuthi kunendawo ela
yebandla abangasaqhubeki kulona angena nayo le ndawo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Siyahambisana? Ngizothi mase ngiqedile bese ngithi akangiphikise kuze nibe ofakazi bekufanele ukukhulume yena le nto akuyona yami. Wayesethi kunesakhiwo asebehlulekile ukusiqeda naso asifake entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela okungukuthi ke ibandla kufanele lenze njani lisiqedele nasi siyasibona wangishuthela nginazo izithombe zakhona. Ngase ngithi ke mina kufanele ngiyibone indawo angikwazi ukwamukela indawo engayazi number 1 number 2 angikwazi ukuqedela isakhiwo engazange ngisibone. Sase sihlela ke bekufanele namhlanje kuyovulwa indlu yasemafakatini yakhiwayo yebandla abekho ready ngase ngithatha le date ngayifaka ngapha ngoba ngibuka ukuthi ngeke sifike sizobuka isakhiwo nendawo nikude kakhulu bese singanenzela inkonzo kuhle nithola inkonzo ingakho ke sila sizobona isakhiwo esejabuleke ugogo wami lapha ethi wavala savala ngephiva sivula ngelangiluphu hayi ilangiluphu ingene nje yashuthekwa ngoba kuzobona indawo. Siyahambisana? Amen. So ke le ndawo ke le mama umphila bathi microphone usho ukuthi singeya kuphi kuzosho wena. Waphela ngikhuluma indaba ekufanele sikhulunywe yena ayinebo lento efanele ikhulunywe yena hayi mina ngoba mina kufanele ngathi ngiyamphoqa ngithatha ngenkani le ndawo yena ube kufanele azikhulumele. Mama umphila memeza khona ulapho. Oh konke ngikukhulumile kuyiqiniso. Kuyiqiniso mara lesithubeka hayi ukuthi lesiyekeli lesivele sikhonza. Angisho ukuthi anikhonzi nithe ufuna ngiqedele idla ngithi. Angisho ngithi anisakhonzi. Hawu ngizwile mina ngisho njalo. Hayi kulungile kasidlule. Ilokho ke bengifuna ukukusho ukuthi uthi ke ngokusemthethweni sizovula ibranch yakuphi samukele nendawo kusho ukuthi uzosikhombisa kumama umphila ukuthi isuka phi dinner ngazi umyonke lesibonayo noma kwenzakalani kodwa ke asikiyekeke lokho manje singene enkonzweni sazobuya kusho ke konke yileyo nto obekufanele ngabe uqale ngayo ngesikhathi enze njani esamukela akangakwenza-ke sekufanele kwenziwe yimina sengikwenzileke nimzwile ukuthi uyavuma ngithi siyabonga kakhulu-ke sizokhulisana sonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ibandla lelo elaqala ngo-2011 uNkulunkulu engibize ngo-2010 futhi lineminyaka ewu-14 oka-15 lo u-2025 ikhaya lezwi engibona abasekhaya lezwi bephamisa izandla abasekhaya lezwi awu batishe hayi baningi bona batishe babe uhafu kodwa ngiyazi ukuthi into edala babe baningi notho ngathi liyaphakamisa so kusho ukuthi ngamagama abaningi abangalazi ikhaya lezwi igroup ka WhatsApp intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa igama lebandla siyahambisana igroup iqale ngo-2020 kuvalwa izwe wathu Jesu angiqale le group ngayiqala ngomhla ka-26 March 2020 kusho ukuthi ngomhla ka-26 March kulonyaka sizobe siqeda iminyaka ewu-5 niyezwa kodwa siqaleke ngabantu abawu-30 igroup iqale ngabantu abawu-30 ningeza nihlale ngapha hlalani ngapha indawo ikhona siqale ngabantu abawu-30 namhlanje abantu bangaphezulu kuka-9100 usele nje u-900 sihlanganisa u-10,000 siyafisa ukuhlanganisa u-10,000 by 26 March kodwa sekungakubeka ukuthi noma ungahlangana sekulate ukuhlelela leyo nkonzo asiwuhlanganiseni u-10,000 kodwa sizobona ukuthi phakathi nonyaka sizoyifaka phi le nkonzo yokugubha iminyaka eyisihlanu ikhaya lezwi likhona nginithembile-ke nani enikhona la eningekho ekhaya lezwi nizongena ekhaya lezwi igroup okushunyelwa kuyona zonke iy'nsuku iyasikhulisa kumoya
ngizwile kabanye befakaza ukuthi kunegama esilibizayo elithi uJesu Kristu inkosi. Ilona gama elenza abantu baphila abagulayo zixazululeke inkinga, bayavuka nabafile. Kunabantu abaya komakhelwane, umakhelwane ahamba ubiza umakhelwane athi sengishonelwe umuntu la, sengishonelwe ingane ekhala, afike lo aphatha umkhuleko uRoma 10:9, bawulalelisa ingane ivuke isifile. uNkulunkulu usibusisile kakhulu kule group okuthiwa ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi ke lihlanganisa amabandla ahlukene. Mawusekhaya lezwi awuphumile ebandleni lakho. Ekhaya lezwi kunabefundisi abangapheka 600 bamabandla ahlukene namabandla ahlukene agcwele, zikhona zonke izikhundla. So ke mawusekhaya lezwi usendaweni ongaphumile ebandleni lakho. Mina ke ngikhuthaza ukuthi abantu bahlale emabandleni abo nezimfundiso zasekhaya lezwi. Kodwa kuyenzeka ke umuntu afisa ukuba sentabeni, uyakwazi ukuthi abe sentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Kodwa nje uqala ungene lapha ekhaya lezwi egroupini bese uthola izifundo ozithola zonke izinsuku. Unenkonzo oyitholayo. NgoLesine uthola inkonzo yokamama uNtsibande eyakomama abanye. Nabesilisa ke bayajabula bathi ziyabasiza lezo nkonzo. Ikhaya lezwi ke yilelo ke. Uma ufuna ukungena ekhaya lezwi, sicela nje izinto eziwu4 kuphela ziziningi. Inamba yakho ka WhatsApp, igama lakho, isibongo sakho, nendawo ohlala kuyona. Sesifiseka ukuthi kube nedolobha eduze. Ngoba siphika ngendawo esihlala kuzona ngeke sizaziwe. Njengokuthini nje kwaMhlushwa ngaqala ukwazi ukuthi khona kwaMhlushwa mhla siya kwaGogo ePhiva, ngangayazi indawo yakwaMhlushwa. So inkulu impela yona iyaziwa. Kodwa mina seMpumalanga mhlawumbe uzothola ukuthi umuntu waseStanderton kuseMpumalanga akazi ukuthi khona ukuthi kwaMhlushwa. So kuhleke kube nedolobha. Usho ukuthi uma ukubhala ukuthi uhlala kwaMhlushwa, usizothi kwaMhlushwa eMalelane. Ngathi iMalelane idolobha leni. Nalana umuntu uhlale la ngilopho idolobha eMalelane. Siyadizelela kakhulu ukuthi idolobha libe khona. Ngcono uma uhlala edolobheni kunoma uhlala endaweni engaziwa, ngoba sifuna ukuthi sazi ukuthi endaweni ethile kunabantu abangaki uNkulunkulu esivumela sivula ibranch kuleyo ndawo. Njengase Bronkolo nje, niyazi Bronkolo? Bronco Spruit baningi abantu lapha. uNkulunkulu mayivuma nakhona kufuneka kuvuleka ibranch. So ke kuya yileyo nto ke dalthi sifuna ukwazi indawo sazi nedolobha. Khona indawo ke ngapha ngakithi ecommon esendaweni eziningi ukuthiwa isenketheni. Khona inkethe iseMaritzburg, khona iseRichards Bay. Umuntu mawuzothi uhlale enketheni, niyazazi nezinketheni anizazi. So kodwa mase ezothi umuntu eRichards Bay noma eMaritzburg sekezwakala. Ngakho ke sicela ke igama, isibongo, indawo nedolobha neWhatsApp number. Ninikezeke uMama uMphila noma ke nabamlekelelayo uyabazi ke yena, ngiyababona ubaba uMhlanti nabanye nomphathi ohlelo uMama uMhlanti la phambili. Ukuze singene ekhaya lezwi, kodwa uphumile ebandleni lakho ngesonto uya ebandleni lakho ngoba uphumile. Kodwa asebe abakhonza noMama uMphila ayike kusho ukuthi ungena nabo entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Siyanamukela ke ngezandla ezimhlophe, siyajabula njengoba nizozwa ke notho ngathi linculela ibranch esinayo ngale emabranchini awu 22 aseyakhula ke asezoba mangaki 23. Siyambonga uNkulunkulu ngani, uNkulunkulu anibusise. Yadlula ke kukho konke osekukhulunyiwe, sengiya ke ezwini lenkosi lethu la namhlanje esizobhekana nalo. Ngathi ngiyomiwa kakhulu ke namhlanje. Akhona amanzi ningakhathazeki banginikezele. Sizoyizwini lenkosi abaseKorinte mesibili. Amazulu ayababaza obokhulu bukaJehova. Amazulu
sithi hallelujah, sizothandaza khona manje. uNkulunkulu uyangikhumbuza ukuthi angitshela abantu ukuthi ibandla laqala kanjani ngoba bazongena ebandleni, abangangena ebandleni abangalazi. Bese ngithi ngiyaqala ke mina. Ngo-2020 kwafika izwe ebusuku elangibizayo lathi mangilakhele ibandla lalo, wathi kwezwe izwi lithi yakha ibandla lami. Number 1, ungagijimisa imali ngegama lami njengoba befundisi benza begijimisa imali ngegama lami. Ngatshelwa ke izinto eziwu4, angizofika kulezi ezintathu manje ngenxa yesikhathi. Ilokho kusemqoko ukuthi wazi ukuthi leli bandla angiliqalanga ngoba ngithanda, kodwa kusilona futhi elami, uNkulunkulu wathi angilakhe. Ngase ke ngo-2021 ngaliqala ke ngokusizwa uyena, laqala ke ibandla ngo-2011, sengithini manje. Ngo-2011 laqala ke ibandla lakheka. Lingakaqali ke ngathandaza ngambuza uNkulunkulu, ngibuza igama ngoba kwakufanele ngilizwe kuye igama. Sekusho yena wathi angakho ibandla kufanele ngibuze yena. Kwathi ke ngosuku losithathu ngizila ukudla nganikwa lamavesi abhalwe la aphansi anowabona, Isaiah 2 verse 2 and 3 noMikha 4 verse 1 namanye amabili engawanikezwayo. uNkulunkulu wathinta omunye umntwana kaNkulunkulu wangifonela wathi uthi uNkulunkulu anginike lamavesi. Ngitheke mangiliqala ngilifunda leli lalingelokuqala, kwase kuba nezwi elikhulu phezulu kwami, ngangakaphumi kwi-fasting umkhosi. Lalifunda lelizwi, lithe malisaliqala lelifunda laseliyama lathi yiloke leli igama lebandla olikhulekelayo. Mawuthandaka usunga-eda ukuthi kuyabonelela. Ngathanda-ke ngase ngiya-eda ukuthi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Lakheka kanjalo-ke, akulona ibandla lami negama liphumanga kumina. Ungakuphathike kabi sesajwayela amabandla abhalwe ngesingisi namagama esingisi angithi. iBhayibheli lizilimi engaka asizazi angithi. So njengoba igama lebandla liyizwe liseBhayibhelini, kusho ukuthi likhona kuzo zonke izilimi igama lebandla. Ngakho ke ningakhathazeki ukuthi liyisizulu, liyisiswazi uma ufunda isiswazi, liyisixhosa uma ufunda isixhosa, liyisijalimani uma ufunda isijalimani, linoma yiluphi ulimi olufunde eBhayibhelini. Siyahambisana? Uphawu lolo lokuthi ibandla likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu owezilimi zonke, ungowezizwe zonke, kungabi igama eliqondene nolimi olulodwa. Bengidlula ke lapho bekuthiwa ngimtshela ukuthi iqala kanjani ibandla negama lebandla livelaphi, ningangena ebandleni eningalazi. Ivision yebandla uverse 3, mhlamba ngivele ngiqedelele issue le. Uverse 3 ngoba kuthiwa uverse 2, Isaiah chapter 2 verse 2 and 3. Mhlambe kuzobiza ukuthi ke siyazi ivision yebandla. Wamabandla amaningi aqhakambisa ivision yawo phambili angithi. Ivision yala nangoku verse 2 Isaiah 2 kuyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sezintaba, iphakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Shuthi ke yiloko igama leli ku verse 2 kuthiwa ke zonke izizwe ziyogobhozela khona, njengoba nje kumanje siyabona la kukhulunywa isiswazi kakhulu, nabale phesheya kwenciba amaXhosa khona, nabeSuthu bakhona. Mawuphumela ngaphandle eMozambique bakhona abakhulu abasekhalezwi, eLesotho, eSwazini, eBotswana, eZimbabwe, nase ngilikhohle khona elinye lapha enhlane eAfrika sengilikhohlile. Nandi eMalawi, yebo eMalawi ukhona nowaseMalawi baqinisile impela. So ziqalile izizwe zikhona. So ke lithi ke zonke izizwe ziyogobhozela khona. Ivision verse 3 ithi abantu abaningi bayakuhamba bethi wozani
sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyakusifundisa indlela zakhe sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uyakuvela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema njengoba ke kunekhaya lezwi kuyafundwa uNkulunkulu ngiphe ukufundisa rather than ukushumayela kunomahluko ukushumayela nokufundisa so ke bantu ke baza endlini kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu kaJakobe yikho kuthiwa entabeni yendlu so intaba enendlu phezulu okufundwa kuyona lendlu ke yikhaya lezwi lapho sifunda khona uNkulunkulu esifundisa khona so ke ufika ungena ekhaya lezwi ngokuba sekhaya lezwi usentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa lapho ke sifunda ukuhamba emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uzovela eSiyoni ke intaba iSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema uma usugqila kulithaza leli gama lasentabeni indlu kaJehova yiJerusalema intaba yaseSiyoni lapho kwashaywa khona imithetho eyishumi lapho uMose wakhuphukela khona wahlangana noNkulunkulu ngicabanga ukuthi kwanele ke lokho okunye okungale kwalokho ufuna ukwazi ayike usiyongithinta ngiyathinteka bese sikucaciselana ngicela ukuthandaza bese siyaqala ke inkonzo yethu egameni likaJesu. Baba egameni likaJesu ophilayo uNkulunkulu wethu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho siyabonga uthando sithande ngalo siyabonga Nkosi ukuhlangana ngalendlela siyacela uyibusise le ndawo siyacela ubusise nesakhiwo busise umholi wendawo umama umphila busisa Nkosi abazalwane bonke sibaficala kule ndawo busise bonke Nkosi nabathandayo nabayothanda ukungena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa siyacela ke Nkosi ukuthi ubabusise ubabiyele iprotection yakho sibekele yona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi ibe phezulu kwale ndawo ngoba usithembisile ukuthi imkhuleke okwenziwa kule ndawo uyoyizwa uyilalele ngoba namhlanje ubeka igama lakho kule ndawo namhlanje ubeka igama lakho phezulu kwaleli gatsha elilana sentabeni siyabonga ke Nkosi siyalivula ngokusemthethweni lapho sinyathele khona ushilo wathi lapho sinyathele khona ngamathe onyawo siyayidla leyo ndawo sidlela wena sidlela wena ke nale ndawo malikhazuliswe igama lakho izizwe zonke zigobhozele kule ndawo izizwe zonke zigobhozele kule ndlu ezokwakhiwa la siyacela ke uNkulunkulu wethu sinikeze imali uthe igolide nesiliva lingelakho sinikeze ke Nkosi imali yokwakha thina imali asinayo imali yonke ingeyakho sicela kuwena bese uyasinikeza busisake leli bandla ubusise le branch busise bonke abantwana bakhe abafikile ukuzolalela izwi lakho badela konke emakhaya ukungcona bebengakwenza kodwa bakhetha ukuba khona la busisa bonke abazalwana abasekelile umama umphila busise nobaba umphila busise wonke umndeni sinikela kuwena Nkosi uJesu Kristu inkosi amen. Mhlambe ngizoqhubeka ngayo le mic le ngoba ke leyami ke ingenzela phansi sithemba ukuthi kuzohamba kahle konke kuzolunga sovula kabase Korinte besibili chapter 5 i-theme yalenkonzo noma isiqubulo salenkonzo sithi uthando lukaKristu luyasiqhubezela uthando lukaKristu luyasiqhubezela sizokhuluma ke ngothando lukaKristu lusiqhubezelayo kuze kube kusasa ekseni bese siyahlukana egameni lenkosi uJesu ngesilungu i-theme for the love of Christ compels us mawufunda kwi-New King James Version to compel is to force kusho ukuthi uthando lukaKristu luyasiphoqa ngesizulu ke bathe luyasiqhubezela kodwa luyasiphoqa ngenxa yokuthandwa
sinezinto esiphoqeleka ukuthi sizenze. Ake sifundeke verse 14 and 15. Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Sikubona lokhu ukuthi munye wafela bonke. Ngakho ke bonke sebafa. Verse 15. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. uNkulunkulu mabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Lake sikhuluma ngothando lukaKristu ukuthi luyasiqhubezela. Uthando lukaKristu lusinika amandla. Uthando lukaKristu luyasiphoqa. For the love of Christ compels us. Ngaphandle kothando lukaKristu asilutho. Isekelo ke sezinkonzo zethu namhlanje. Ngaphandle kothando lukaKristu asilutho. Nesikwenzayo sikwenza ngoba luyasiqhubezela, lusipha amandla, lusinika amandla ukuthi sikwenze futhi luyasiphoqa. Ukuphoqa ke kaKristu ave kumnandi ngoba lukwenza uyenze into uyithande ungaboni ukuthi uphoqelekile. Kodwa ube unjani uphoqelekile. Uphoqo ukuthi wathanda kuqala, ngakho kufanele nawe umthande. Ileyo nto engifisa uyazi. Abantu abaningi bathi bamthanda uNkulunkulu. Akukho wrong lo. Kodwa kufanele wazi ukuthi umthande ngoba uyena wakuthanda kuqala. uNkulunkulu wethu uthando. Kuba akakuthandanga kuqala ubungeke umthanda. So ilolo thando olusiqhubezelayo. Sila namhlanje eMpumalanga eLangiluphu ngoba siqhutshwa ilolu thando. Eminyakeni esikuyona njengamanje kufanele ngabe sihlezi phansi siyaphumula sidla impesheni. By the way ke mina ngavala impesheni angiholi. Ngiyanazisa nje angiholi impesheni. Ngaya manje ngiyo-apply Home Affairs ngathola indodla. Kodwa wathi uNkulunkulu ngayiholi impesheni wathi uzongondla. Ngoba kuzohamba kufika isikhathi la bonke abahola impesheni uhulumeni ezobancikisela ukuthi benze okuthile, mawungakwenzi uzovala ipension. Iyahlupha into osuphile ngayo isikhathi eside uyancika kuyona. Kuyoba likhulu ukuncika kuNkulunkulu, uyosithola umukelo u666 ngoba nje uhulumeni noma ngaba kufanele. So kwathiwa ke mina nawo ngingayiholi impesheni, angiholiki impesheni, ngiyimi nje ngondlo uNkulunkulu. Wathi ngingayiholi ukuthi wayenze ukuthi ngingadideki ngelinye ilanga ngizithole sengivuma into ongafanele ngivume ngoba ngiphakelwa ubani uhulumeni. Akusona isono ukuhola impesheni, ungangizwa kahle. Qhubeka uyihole. Imina ngedwa ukuthiwe ngingayiholi. Siyahambisana. Alikho icala lapho asikho isono. Ihole nje uyidle imali leyo okufanele uyidle. Nami okufanele ngabe ngiyayidla kodwa ungigibeleke ohlezi phezulu kwami uthe ngingayidli. Ngitheke uthando lukaKristu luyasiqhubezela, itheme yethu leyo. Kodwa lusiqhubezela ngoba uyena owasithanda uqala. Sizokhuluma ngaleyo nto kakhulu kule nkonzo yokuqala. Masivulizwe lenkosi u1 John chapter 4 verse 19. Uthi siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. We love because he first loved us. Siyathanda ngoba yena wasithanda kuqala. Kuba kazange sithande ngaba sithanda. Ziningi izinto kwawena ulana namhlanje engabe uyazenza kodwa uzenzanga. Mhlambe kushoniwe isihlotsheni befanele emngcwabeni. Mhlambe kukhona oshadayo obekufanele uye kuye wathi cha ngeke kufanele ngiye lapha eLangiluphu. Ngithe kuseMountain View kodwa nikwenzanga lokho. Uphoqwe uthando lukaKristu ngoba sithanda kuqala. Akagcinanga ke ngokusithanda kodwa wasikhetha futhi. Ungakhohlwa ukuthi ukhethiwe. Ngoba make wakhohlwa ukuthi ukhethiwe, uyofikela imicabango efana nale, hawu ngiyongena nami ezulu futhi sengalahlela isono esincane kanje. Asikho isono esincane ezulwini. Mawunesono nje awungene ezulwini. Mawunesono nje
asingeni ngemsebenzi akusebenzi ukuthi umenzeleni uNkulunkulu isho nami ngeke ngingene ezulwini nesono ngoba nakho kade ngihamba ngehla ngenyuka ngisebenzela uNkulunkulu isono siyisono uNkulunkulu ufuna sibe njani sibe ngcwele ngakho ke akagcinanga ngokusithanda kodwa wasikhetha futhi ungokhethiwe njengoba uyilalele le ntshumayelo namhlanje angisakhulumi nawe kuphela phambi kwami nolalele ku YouTube nolalele ku WhatsApp ungokhethiwe asikulalele ukuthi ukhethelweni ngoba mawukhethiwe khonto oyikhethele amaqembu amakhulu la uma edlala ibhola efuna ukuthenga umdlali bayabuka ukuthi lo mdlali masimthenga uzofika adlaleke uzodlala nobani bazozwana yini akuvele kuthenga umuntu ngoba nakho uyistar uyakwazi ukudlala azofaka eqenjini ngoba uzofike abe yini la ahluleke ngoba ufakwe endaweni ongeyone yakhe udlala nabantu abangadlali isitayela sakhe so awuveli uthatha umdlalo umfake eqenjini ngakho ke noNkulunkulu kunjalo ke mayikhetha ukukhethela into ethize ngiyethemba ukuthi uma ikhona enye group ambalwa ama group okholwa asefinyelele ku 9000 ngobuningi la ku WhatsApp ambalwa ngendlela emangalisayo so indlela sesebenza ngayo uNkulunkulu kulezi insuku izokhumbula bengixoxela ngazibani ukuthi bekubekwa amatende hanje kushunyayelwa kubekwe itende endaweni ethize kushunyayelwe kuphenduka abantu kwakheka ibranch kodwa uyabona namhlanje uNkulunkulu usebenza nge-social media kuyiyona isisebenza kuyashunyayelwa ku WhatsApp kuyashunyayelwa ku YouTube kuyashunyayelwa ku TikTok yonke indawo kuyashunyayelwa so ke sikhona ke nathi ku YouTube na ku WhatsApp kodwa ke lalela ukuthi ukhethelweni abanye phakathi kwethu bakhethelwe ukuletha abantu abanye bakhethelwe ukufakaza kusizakala abantu abanye bakhethelwe ukukhulekela abantu basikhululwe emaketangweni kaSathane abanye bakhethelwe ukushumayela nokufundisa so wena ke ukhethelweni na John 15:16 aningikhethanga nina amazwi enkosi uJesu uqobo aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kubaba egameni lami aninike lona usuzwethu ukhethelweni amen ubani ozongitshela phamsana la nje ukhethelweni ngifuna abantu bala eMountain View ngimzwelo amen emkhulu ube ngidida nje asekho isandla ukhethelweni ake siliphinde leli vesi aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ngesilungu I appointed you nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini niyakucela kubaba egameni lami aninike khona ngiyaphinda ngiyabuza nikhethelweni na ukuthela izithelo cha akona ukuthela izithelo yazi uNkulunkulu lasithanda ngayo ake ngiliphinde okugcina aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo usikhethile wayesiyasibeka ukuthi siphume sithele izithelo akakasitsheli ukuthi usikhetheleni kuseyingxenye umsebenzi ofuna ukuwenza ukuthi uphume uthele izithelo amen siyahambisana amen usethi ke nezithelo zenu zihlale akabi wona umsebenzi okhethelwe wona izithelo mazihlale nakho ukuthi ukhethelweni usethi ke ukuba that is the reason noma yini niyakucela kubaba egameni lami aninike esikhethele into emnandi wona ukhethela ukuthi mawuthandaza uphendule that's all okay ukhethela into elula kangaka kunganga ukukhuleka ungaphendulwa kanti wena ukhethiwe ukhethela ukuthi mawukhuleka uphendulwe
yekani lento enijwayele neniyenzayo nazi ukuthi uNkulunkulu umfundisi hambe umfundisi imfundisa ungithandazisa noma ungithandazela ukhethelwe wena ukuthi uma uthandaza uphendulwe hayi uye kumfundisi uthi akakuthandazele kanti uNkulunkulu kaba okamfundisi noma wethu sonke lokho ke ngifuna nihlaleni nakho ke kule ndawo ukuthi ukhethelwe ukuthi uma uwaphansi ngedolo uguqa uNkulunkulu enze njani akunike ngoba uthandaze egameni likabani lendodana yakhe uJesu Kristu. That's all. Yona into esikhethelwe le wakubona ukhethelwe into emnandi kangaka kodwa ukuze yenzeke ufanele uthele izithelo nezithelo zakho zihlale ungafani nesihlahla esithele ehlobo ebusika somile umzalwane onamamuzi uyahleka namhlanje mase kuthandela usiyakukhulumisa usufisa ungomkhulumisi ke wena ngoba ngisathi umkhulumisa ubengafuni ukukhuluma sikhethelwe ukuthi siphendule masikhuleka kodwa ukuze kwenzeke sibekiwe ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale siyakuzwa lokho sibona kamazwi la akhulunywa uJehova kuJeremiah ukubekwa I appointed you ngifuna sithi kwa analyze ngoba semqoka uthi usikhethile wasiyasibeka hayi ukubeka njengoba ngibeka amanzi but we have been appointed sibekiwe sabekelwa umsebenzi wokuthela izithelo nezithelo zihlale zingabi khona ebusika ehlobo azikho noma zibe khona ehlobo ebusika azikho all four seasons umzalwane muhle uyahleka uveza ubuNkulunkulu obukuyena asibukele amazwi ukuthi usibekile uthi kuJeremiah chapter 1 verse 5 noma ku verse 4 ngiyamthanda uverse 4 ngoba khona imfihlakazi uthi uJeremiah kwafika izwi likaJehova kimi kwafika izwi lathi ngingakakubumba eswini ngakwazi ungakaphuma ezalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti ezizweni nanti leli gama lokubeka ngakubeka umprofeti ezizweni I appointed you a prophet to the nations kodwa sikaleke ku verse 4 kwafika izwi kaJehova lathi the word of the Lord came to me saying khona imfihlakalo kulo verse 4 uJeremiah wayengasho ethi izwi likaJehova lathi kodwa kashongo ukuthi lathi uthi lafika kusho ukuthini ukuthi izwi likaJehova lafika kusho ukuthi ilento esithola kumaHebrew 4 verse 12 izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla lafika because izwi likaNkulunkulu can walk lahamba lafika akalizwanga lafika yakuzwa lokho the word of the Lord came meaning came whether walking or flying or whatever kodwa lafika izwi likaJehova yazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili lihlaba lahlukanisa ithambo nomkantla lahlukanisa umoya nomphefumulo lahlulela imicabango nezizindlo akukho kusithekile kuNkulunkulu ongekho bani ingakho izwi likaNkulunkulu liyafika lifikile namhlanje la ngilopha lifika ngaye mina hayi ngihlezi phansi unganginaki ukuthi ubona mina ngelinye ilanga ngiyomangala phambi kosuku lokwahlulela athi uNkulunkulu ngakhuluma kuwe ngathi uthi wawukuphi inkosi abeseveza lenkonzo uthi inkosi angikuboni nje mina ngabona leli khehla lakwaNsibande athi kwakungelona kwakuyimini so ke izwi likaJehova lifikile lafika ke uJeremiah lathi ngingakakubumba eswini ngakwazi ungakaphuma ezalweni ngakungcwelisa ngakubeka ngifuna ke sibukele igama lokubeka athi lithi namhlanje aningikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile nina nganibeka ukuba niphume I appointed you
usibekile ukuba siphume sithele izithelo. Umbuzo ukuthi uyazithela yini izithelo na? Uma uphila uhamba babona bani kuwe? Bayambona uJesu. U1 John chapter 2 verse 6 uthi masihambe njengokuba yena ahamba. Uyahamba njengokuba inkosi uJesu yahamba na? Usibekele ukuthi sithele izithelo. Immediately usuzithela izithelo bese ziyahlala zingafani nezezihlahla ebusika izithela zikho. Ufuna zihlale ngaso sonke isikhathi ube nesithelo. Ukuze noma yini mayisifuna isithelo sakho asithole. Uthi ke I appointed you ukuthi niphume nithele izithelo ukuze noma yini enitelayo uNkulunkulu anikeze. Khumbula usikhethe ngothando. Uthando lukaKristu lona lusiqhubezelayo ukuba siphilele yena wasifelayo wabuye wavuka. Sakhumbula izwi sifundile uverse 14. Ngokuba uthando lukaKristu lasiqhubezela sibona lokho ukuthi munye owafela bonke ngakho ke bonke sebafa verse 15. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe saziphilela bona kodwa baphilele yena wabafelayo wabuye wavuka. Uphilela banwe ubani omphilelayo? Uphilela yena wafa wabuye wavuka na? Yilolo thando lwakhe olusiqhubezelayo. Uthando lukaKristu lasiqhubezela. It compels us ukuba siphilele yena wasifelayo wabuye wavuka. Ke sibuka abase-Efesu chapter 1 verse 3 up 6. Makabonge uNkulunkulu Baba wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Sibusiswe ngesibusiso sonke sokomoya. Into ejulileke leyo. Umuntu umoya. uNkulunkulu umoya. Ufuna bakhuleka kuye bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Sibusiswe ngesibusiso sikamoya. Mawubusiswe ngesibusiso sikamoya yakhe awucomplain ngempilo iphile emhlabeni. Ngoba thina sibuke sikubonayo kodwa sibuke singakuboni. Ngoba singakuboni ikona kwengunaphakade. Ungalala ungadlile kanti ezulwini indlalifa izulu wena. Ungebe nakho kokugqoka okuhle ufane nabanye uthi mawungena kwenye indawo kusuke kuye bakubukele phansi kanti uNkulunkulu uhlezi kuwena. Bona baphezulu nje akekho uNkulunkulu kubona. Vusana balele Nkosi yami khona sebelele. Ngifuna ungabheki ke ngakulolele ngoba ngibheka uzobona ngimbonile. Ake nibukani bukanani bese niyavusana. Nivusana. Akekho umuntu ozolala la. Yazi nginesicelo umuntu ozowathi ephethe ukuthoba sukuma ume. Amen. Akulona ihlazo le. Uzobuhlale phansi. Sukuma ume. Khombisa ukuthi uthanda uNkulunkulu kunoqinisela uphethe ukuthoba. Akufanele nje uqinisele. Ngakho ke isibusiso sokomoya sibusiswe ngaso ngoba nathi singumoya kodwa ufihlwe enyameni. Uthi umpostoli Paul uma lidilizwa leli dokodo sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu indlu engenziwanga ngezandla indlu yaphakade. Ngakho umuntu ngumoya ofihlwe kulomzimba. Lo mzimba uzodilika ngelinye ilanga. Umbuzo uthi mawudilika lo mzimba unaso isakhiwo esingenziwanga ngezandla sasezulwini na? Noma uzohamba uyosha esihogweni. Isihoga senzelwa ngabantu. Uthi uJesu senzela uSathane nezingilosi zakhe. Funde lapha kuMathewu 25. Isihogo senzela uSathane nezingilosi zakhe. Inkinga kaSathane akafuni ukuya yedwa. uSathane uzonda uNkulunkulu. Kodwa ayikho into angayenza kuye ukhetha ukuhlukumeza abantu abangumfanekiso kaNkulunkulu. So ke nina seniyamlahlaka uNkulunkulu nifuna lesihogweni. Uzosha. Yabona nje abaphile ngesikhathi samakhosi amadala oshaka. Mabe ngakholwa silokhu baqala bayasha.
ayikaqali ingunaphakade. Ingunaphakade yoqala emva kosuku lokwahlulelwa. Bayasha. Abafe kahle basezulwini bayajabula, ayikaqali ingunaphakade. Kodwa already bayajabula. Khetha-ke yini oyithandayo wena? Injabulo yesikhashana noma ukuyobusa ezulwini? Mase sesemhlabeni bazalwane sisosizini. Uthi uJesu soba sosizini emhlabeni kodwa izunqobile. So ayikho into ofanele isikhathaze ngezwe. Kodwa uthando lukaKristu lesiqhubezela. Makabonge kuNkulunkulu Baba wenkosi yethu uJesu Kristu osiphe osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokamoya. Verse 4 kaEfesu 6. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe kuba sibe ngcwele singabe nakusolwa phambi kwakhe. Sakhethwa nini? Ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Kusho ukuthini lo? Izwe lingakabibikho. Izwe lingakabibikho. Uthi kuJeremiah 1 verse 5 ngakwazi. Sonke njengoba sila usaze izwe lingekho. Sisesezweni likamoya, singomoya wasazi. Mangizokutshela iqiniso mina, sonke njengoba sila besihlezi naye uNkulunkulu ezulwini, siphume ezulwini. Inkinga yethu yodwa ukuthi sikhohliwe ukuthi sasesezulwini. Uyedwa umuntu wafika emhlabeni wakhumbula uJesu kuphela. Kodwa sonke sikhethwe umhlaba ungakasekeli. Bathi angiye kwenye indawo ke manje. Ngoba ngiyanibona ngizwe. Niyangizwa kodwa? Hayi angizwa nini. Angizwa nina sambe selapha kwisambulo. Kona nizoza umuntu kanti uJesu wafanini. Niyamazi uJesu wafanini? Wafanini? Before umhlaba ube khona. Yazi ke wena ayamazi ke wena uJesu wafanini. Umazi kahle. Vula isambulo 13 verse 8. Isambulo 13 verse 8. Khona umunye verse 8 engifunayo. Engamtholi. Uthi bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni. Wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundle elihlatshiweyo selokhu kwasekela umhlaba. Lahlatshana iwundle umhlaba ongakasekelwa sabhala encwadini yokuphila. uJesu akasifelanga emhlabeni kuphela, wasifela kwelika moya. Sase siyabhala encwadini yokuphila umhlaba ungekho. Niyangizwa kodwa? Amen. Uma ethi ngingakakumbi ngakwazi, akekho uNkulunkulu noma akakwazi ukwazi umoya emoyeni. Usaze singabantu siphila. Kwase kuhamba kufika isikhathi sokuthi usiyakuletha wena emhlabeni. Wakubeka njengoba ethi Jeremiah ngakubeka umprofeti ezizweni ungakaphumi esizalweni. Siphume nezinto zethu esizalweni zomama bethu. Seza nazo la emhlabeni. Sakhohlwa ukuthi besikade sisezulwini. Ingakho ke engakasazi engakasikhiphe esizalweni engakasibumbu wasazi singakaphuma esizalweni sabekwa waba yilento eyiyona nami ngabekwa ngaba yilento engiyiyona. Akathandanga ngiphile ngesikhathi so bhengo babubhengo ababeshumayela nobaba uNgidi nobaba uDuma nabanye ngani na ngoba izinto zakhe zihlelekile. Umunaka kahle lelivangeli kuseyilona lo baba uBhengu ukuthi selishebe lishintshile abaphila khona njengamanje. Kuseyilona lo Paul ukuthi selishintshile. Sisahamba kulo mkhono. Sasingeke sivele kanye no Paul ngoba bekufanele umhlaba mawuqhubeka ube no Paul besikhathi. Niyayizwa into engisho? Njengamanje ningabazalwane besikhathi. Bahambile abalesa sikhathi sobaba uBhengu nabanye neso Paul basezulwini. Nina ningabazalwane besikhathi ngakho ke yazini ukuthi ngikhethiwe.
kwenze iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwabo ngeshwa sisesikhathini sokugcina asazi noma bakhona abanye abasazoba khona emva wethu noma singabokugcina kodwa uma singabokugcina asiliphili ivangeli sihambe ngobungcwele kulesi sethu isikhathi esisinikeziwe niyangizwa kodwa Amen. siphethe lona impela elayibhayibhelini lobungcwele asiphethe lini ingakho enzima ngalisho zakhe ingakho ekhuluma wakwakuzwaphi noma ngaqali ngisho njalo uthi lapha umoya ongcwele mayisefikile niyokwenza konke ngikwenzile nokungaphezulu kwakho niyakuzwa lo Amen. wakwakuzwaphi ukuthi uNkulunkulu akhethe umuntu oyedwa athandaza uRoma 10:9 abesethambisana leliswi noma ikuphi la liyokhuleka khona uyokwenzeka umsebenzi kuyenzeka lokho ngisho nangasi isikhathi soPaul akuzange kwenzeke bagcina ngokubeka izandla basusa indwangu bathatha indwangu kubo bayibeke kubantu basinde kodwa namhlanje usebenza ngelinye izinga uNkulunkulu uvela ubiza uJesu Kristu inkosi bese uyaphila kade ugula sidlulile isikhathi sokukhulekelana zikhulekele wena uthi uJesu Kristu inkosi lisuka idimoni elugula ngoba ukugula idimoni sasithinta umuntu onamadimoni ohayizayo ngithi makabethu umuntu unedimoni wena unesifo sikashukela uzophika ukuthi unedimoni angithi ukugula kwedimoni so biza uthi Jesu Kristu inkosi phezulu komzimba wakho usinde ilonto esinikeziwe kulesi sikhathi samanje why ngoba noSathane izinga lakhe lokusebenza liphezulu ama-devil worshippers agcwele mhlawumbe ikhona namanje la kodwa mayikhona ngiyazi ukuthi yasha ayisuka umphuma ihambe noma iphenduke manje ngegama lenkosi Jesu Kristu inkosi phezulu kwayo so ke izinga likaSathane nawo liphakamisile usebenzisa izingane ezincane ezinye zisebenza seseswini zibulala onina zibanikele kuSathane athi uyateta umuntu ingane afe isindi ingane kanti isingane kathi sebenzela uSathane nalapho wena unikeza ingane igunya lokumsebenzela ngoba kade udla imithi wayimisela wahamba enyangeni ungatholi ingane wanika imithi wasiyahlala isisu idimoni lelihlezi kuwena sizela ingane namhlanje ziyasibulala zinenkani ziphethe imizi idla ama drugs ilento wena wayenza ingamsayikhulele okuphuza utshwala ngithi yaphuza ingane iseswini so noNkulunkulu kuliphakamisile izinga lakhe lokusebenza manje uma uvula ku WhatsApp abantu ngidine bephi bangungangithi 16,000 asebekhuleke umkhuleko waseRoma 10:9 okungenani half of that basindisiwe kodwa ngazi ngisho yedwa ngoba kumina osindisayo usebenzisa ivoice yami ukuthi basindiswe umqhele wami ezulwini indlela asebenza ngayo lesi sikhathi samanje uNkulunkulu ihlukile kodwa wena ibangcwele njengoba yenengcwele uzokusebenzisa ngeke akusebenzise ungekho ngcwele vuma izono zakho uhlukane nazo uyeke ukulala namadimoni ebusuku uyeke ukuphupha amaphupho angcolile ebusuku kodwa ube nembono uvakashela uNkulunkulu akukhombisa izinto ngoba unjani wena ungcwele ilonto ke sibekela ukuthi isithelo izithelo nezithelo zethu zenze njani zihlale hayi zibuye zisuku mase zihlezi izithelo yini ezokwenzeka noma yini ozoyicela uNkulunkulu uzokunika njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe kuba sibe ngcwele singabe nakusolwa phambi kwakhe verse 5 wasimisela ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe ukuze kutuswe inkazimulo ituswa kanjani inkazimulo kaNkulunkulu mawufunda uFilip 2:11 zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu so immediately sithi uJesu Kristu inkosi useyatuswa uNkulunkulu ubaba ezulwini ngakho ke wasimisela
ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye uNkulunkulu ngoJesu. Ngoba akekho ozoya kuNkulunkulu ngaphandle kweNkosi uJesu. Sitheke usikhethe ngothando. Uverse 16 kaJohn 15 oshoyo uthi aningikhethanga nina kodwa mina ngimkhethile. Nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale. Ukhethelwe ukuba ube nezithelo throughout all 4 seasons. Ebusika nehlobo. Kwenzekani uma iNkosi uJesu Kristu ifika ingazifumani izithelo? Funeka sidluleke lapho. Kwenzekani? Ngoba phela sikhethela ukwenzani? Ukuthi sithele izithelo bese siyakhuleka siyaphenduka. Ngobheka uLuka 13 kala kuverse 6. Wayesebalandisa lo mfanekiso ukuthi umuntu othile wayenomkhiwane utshalwe esivinini sakhe. Weza efuna isithelo kuwo akasifuma na lo muntu othile. Amazwi kaJesu lawo. Verse 7 wayesethi kusisebenzise isivini. Bheka sokuyiminyaka emithathu ngiza ngifuna isithelo kulomkhiwane ngasifumani. Unqume yini ukubuyona futhi inhlabathi na? Sekangaka uJesu efika kuwe efuna isithelo. Mhlamba wazi. Awazi. Ngoba akafiki umbone ngaso sonke isikhathi. Kodwa mina ngizokuqinika isiqinisekiso namhlanje. Ukuthi useke wafika kuwe uJesu awumbonayo. Bonke umsebenzi sesivini esikuncengelile. Sathi ngisazovukuza umhlabathi. Ngiyacela uphinde ubuye. Namhlanje ke sizovukuza umhlabathi elangilupha. Mhlambe sikuyisikhathi sakho sokugcina usinikezile. Ukuthi unikeze ithuba lokuthela izithelo. Uzosiziba-ke udlule. Angazi-ke nawe. Kodwa siqhubhe indaba yethu. Uthi uverse 7 Luka 13. Wayesethi kusisebenzise isivini. Bheka sekuyiminyaka emithathu. Ngiza ngifuna isithelo kulomkhiwane ngasifumani. Unqume yini kubuyona futhi inhlabathi. Yazi ukuthi umzalwane omdala uhlupha kanjani ebandleni. Uyahlupha. Uyayona inhlabathi, uyalona ibandla. Uthi uma ufikile wena athi thina wena kambe uyafika. Thina sazomfundisa ubani. Kwakungenjena kusekhona bona. Ngaboni nje sekunje. Umzalwane omdala uyinkinga. Yikho ethi uJesu kufuneka vele anqunywe ngoba wona inhlabathi. Abazalwane abane-CV akungenwa nge-CV ezulwini. Athi ngaphenduka ngonyaka othize. Akutshela izazi ezingaka enyangeni. Ngabhabhadiswa mina. Kodwa uma uthi ubheka imisebenzi ayikho. Uthwele i-CV nje. Akungenwa nge-CV ezulwini awona umsebenzi lo. Nasemsebenzini namhlanje i-CV ayisasebenzi sekuyagwazwa. Angazi ngoba ezulwini akugwazwa. Akathengwa nangamali uNkulunkulu ngisho manikela kakhulu udlula abanye. Ngeke kukufake ezulwini lo. Kodwa ufaka ukuthi noma ngabe unikela u10 rand uma unikele wanele uNkulunkulu waphila impilo engcwele udlula lo unikele ngemiliyoni. Akathengwa ngemali. Kodwa ke ngaphezulu kwakho konke mawusuphila impilo engcwele uthi ohlanyela kakhulu uvuna kakhulu, ohlanyela kancane uzovuna kancane. Kodwa qala kuhamba ubungcwele phambili. Hayi imali. Ngoba imali ngeke isingenise ezulwini bafowethu. Siyeke singene ezulwini ngemali. Kunjalo phela ngaba abantu abahluphekayo bavele bayadela. Kanti uzothola ukuthi ezulwini abahluphekayo ibona abawutho. Uthi uJesu kunoma ngene isitebe ezulwini kungangena ikameli ngembobo yenalithi kunoma ngene ucebile ezulwini. Ngoba kulikhulu ukuthi anikele ngemali yakhe. Kulikhulu ukuthi asize abantu. Uthi-ke sekuyiminyaka emithathu ngiza ngifuna isithelo kulomkhiwane ngasifumani. Unqume yini ukubuyona futhi inhlabathi. Verse 8. Isisebenzi saphendula sathi kuye, Nkosi uyeke nangalonyaka ngize ngivukuze inhlabathi emaceleni awo ngiwuthelele umqondo. Mhlawumbe ungazuthele ngozayo kepha uma ngenjalo
wonqo bangaki phakathi kwethu asebenizwe last chance bangaki phakathi kwethu nama ngibazi kodwa sebenzisa leli thuba umfanekiso oqala lo sengizokunika owesibili bese siyaphumula enkonzweni yokuqala umfanekiso wesibili ngani ngisakhumbula ngithi ngale mfanekiso yithi kwenzekani uma inkosi uJesu ifika ingazivumani ithelo yakhumbula siphendula lo mbuzo amen uthi umutha unqunu isebenzi bese siyawuncengela uthi hayi awulinde kancane isazofaka umquba ngiwuvukuzele umfanekiso wesibili Mark chapter 11 verse 12 to 14 ngangomusa ekuphumeni kwabe Bethania walamba uJesu wabona umkhiwane ukude unamaqabunga wasondela ethi mhlawumbe ngathola utho kuwo esefikile kuwo akafumananga lutho amaqabunga odwa ngokuba kwakungesiso isikhathi samakhiwane kwangekungesiso isikhathi kodwa ngoba wayelambile wayefuna isithelo efuna ukudla verse 14 uJesu wakhuluma wathi kuwo akungabe kusadla noyedwa isithelo kuwe kuze kube phakade ngifuna ubambelele wafuna isithelo kungeyiso isikhathi sezithelo uthi thina usikhethi wasibeka ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale umkhiwane wawuqalekisa kungesona isikhathi samakhiwane how much more mina nawe esibeke ethi sithele njalo uma engasitholi isithelo uyovinjwa yini ukuqalekisa uyovinjwa yini athi kuwe akungabe kusakha umuntu kuwe kusho ukuthini lo akungabikho umuntu oyophinda aphile kuwe kwezikamoya usisiqalekise emhlabeni la ufika khona abantu bayaxabana ebandleni ongena kulona liyahlakazeka emsebenzini osebenza kuwo kuyaxatshana uqoshwe ngoba unjani wafika uJesu efuna isithelo akasitholanga waseqalekisa ngakho ke zibuke ukuthi alona nithuba lokugcina le mhlawumbe wakwaphenduka usemncane usafunda isikole kwahamba walahleka endleleni mhlawumbe nomshado wakho nje awuthola ngekholweni kodwa kuye okwenzela ithuba uNkulunkulu waphenduka esingakwazi ukuthi usazophinda kunikeze inelinye ngenzeka ukuthi unyaka wokugcina lo uyavukuzwa thelela umquba oyizwi likaNkulunkulu ngakho itheme yethu ithi uthando lukaKristu luyasiqhubezela ukuba sithele izithelo nezithelo zethu zihlale kuba noma yini esitela kubaba egameni lenkosi uJesu Kristu ubaba senzele ivesi esilifundile uverse 15 wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona kodwa baphilele yena wabafela obuye wavuka uphilela bani wena na uphilela yena wafela bonke obuye wavuka noma uphilela lo ngazange afe oyofakanye sengena esihogweni uSathane asikhuleke babonjwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyabonga izwi lakho liyaphila linamandla libukhali kunenkembe esikaNhlangothi zombili udumo lonke silinikeza wena lukufanele lungo lwakho namba abantwana bakho Nkosi banikela kuwena uyabazi uyabaqonda ngiyacela ubusise ngamunye angayisoli ngokufika kwakhe asibuke Nkosi ukuthi uyazithela inizithelo na abuka azihlola ukuthi usufike kangaka isithelo singekho akuzukwenzekani usubuya ulanda ibandla ufika isithelo singekho asale na siyacela Nkosi ngalahlekelwa noyedwa kubona babusise nemndeni yabo bazane nawe ushilo kuJohn chapter 17 verse 3 wathi ukwazana nawe kungukuphila okuphakade sidinga ukwazana nawe Nkosi sikhule emseni wakho sikhule ekulazini iqiniso ukuze singene ekuphileni okuphakade sibonga kakhulu Nkosi ngale nkonzo sibuyisela kuwena kuba Nkosi uphinde usitsheleke yona sisazothi ukuphumula kancane singene kweyesibili udumo lonke silinikeza wena
kusukela umhlaba ungakabibikho kwaze waba khona namanje kuze kube phakade uJesu Kristu inkosi. Amen. Sesifikile ke emaphethelweni alenkonzo yokuqala. Sizongena ke kwesibili sizozwa ukuthi emva kwesikhathi singakanani ileyo ke la sonikezana nethuba lokuthandaza abaseRoma 10:9. Sisondele kuNkulunkulu. Kuba uNkulunkulu angesikhumbule yini na uJesu Kristu inkosi. Mangibuyisele ke kumphathi wohlelo osiphathele kahle kakhulu uhlelo lwethu. Mama uMhlanhla ngiyazi khona ngikucorrecte kukho ithi izwi lenkosi engibathandayo ngiyabasola ngibayala ukuthi uzokhula ngoba kuba wenzanga amaphutha adinga ukuthi ukhuliswe ungezukhula. Nani nonke siyabonga uNkulunkulu anibusise uJesu Kristu inkosi. Kodwa nje ngiva sifundo lesisha ngiva kwangathi ngiyalalela mangilalela efonini but angilaleli kahle uma ngamboni baba khuluma egameni likaJesu hlulekene kuma bazalwane nangibona ingehle yemlilo yehla ngahlulekane kuma ngoba uNkulunkulu bese kade ehlela kwangathi sengivimba lenzawo uNkulunkulu sowujake ukukhuluma naloko nje bazalwane ethi siyabonga kakhulu uNkulunkulu sidlile baba uNkulunkulu akubusise asigcinele mina namake ningatsinwa kusondla sila sikhona khona kungenxa yena egameni likaJesu sichamuka idindzaweni letehlukene lesititshela ukuthi lesinye isikhathi siyadla kodwa sifikela uNkulunkulu athi utibuka wena sibonga ukuthi ezakhuluma uNkulunkulu sitibu kuloyo utibuka yena uthi Nkosi uthini kimi siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu utawubuya makembila sesitoya section yesibili akhulume ngibona lapha program yami sinasecedzile babe sesingena ku section yesibili angathi thobekani makembila tawubuya ngaphambili obuye tamaki siyahamba ngokukholwa siyalizwa sinida ukuchubeka bazalwane nihlale khona la ngale basalo ngisalo kuya ethunjini awa ucela ukuthi kutaba awa sesiyabuya ngozweni yesibili inkosi ngosiza. Amen.
siyamba siyalizwa izwi lakhe uyasona usithela umalusi siyalazi tawucela babe emhlanda kuye asibongele sizokhona ukukhululeka. Haleluya, Jesu Kristu inkosi. Usithela umalusi Siyahamba ukukholwa siyalizwa Siyabonga baba wethu ngcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga mzala wethu Nsuku, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga babe